Uyabona-ke impilo uma ngabe ingakugraduate-isi, ingakugogodisi, yakuthatha yakufaka yakubeka yakukhipha yakutomula yakulaxaza laphaya, ube i-life graduate yangempela. Ezinye izinto uma uzizwa abantu bezikhuluma, ungaze ucabange ukuthi inkosi impela baqamba amanga. Yeah. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Do join. Bese ngizwile yini ukuthi u-YouTube ubhizi udelete ama-channel angadayisi? Uma-ke ungafuni ukuthi u-YouTube asidelete sibe enye yama-channel ezothagetha ukuthi sidelethwe ngoba wena awabuki ama-adverts. Ngicela ukuthi uwenze i-favor. Yenza sure ukuthi uma ngabe ubuka anything ela kule channel le podcast story times, make sure ukuthi uyabuka ama-adverts, especially lawa ngasekuqaleni kwalento le osuke uyibuka. And then after that-ke usungaboni ukuthi wenze kanjani-ke. Akhona askiphekayo, kodwa akhona angaskipheki. Kodwa ngiyacela ukuze u-YouTube angasithagethi ngoba phela at the end of the day, u-YouTube is a business, bayadayisa. So njengoba ulokhu ubona ama-adverts, same thing eyenzakalayo noma ubuka lapha ku-DStv naka-SABC, basuke bedayisa, abathengisi basuke befaka izikhangiso, basuke bezikhokhele ukuze akhokhele u-YouTube nathi asihlephulele okuncane kuloko. So uma ngabe i-channel yakhe ingadayisi, uyayivala. Ngelinye ilanga uyothi uyavuka uzothi story time is gone. Ngani? Ngoba wena awubuki ama-adverts. Please watch the adverts, support the channel and make sure that you buy channel memberships, give us super thanks and make this community grow. So ngicela ningenzele kanje. 4 pillars esiphila ngawo la ekhaya. Uma ungena nje before ubuke, you like, you comment, you share and you make sure ukuthi you subscribe. If you are new, welcome and welcome again. If uqala ukungibona, igama nguzani, sibongo ngumamfeka umalwandle lo, lwandle kalwelo lwenzikwane zona ezihambela le kude phezulu. Kanti-ke if you are a returning graduate and a subscriber, kusekhaya la mntana sekhaya hlala, siyaxoxa-ke indaba ezenzakayo all around. And uma ukuthi nawe ne-story onaso ofisa ukuthi sixoxe sona, make sure ukuthi you voice note me 010719494117. Ungakhohlwa ukuthi siyavota ngapha kamakhelwane on Instagram for the best podcast on the Influencer Awards page. Make sure ukuthi you go and find Purposeful Influencer Awards page. You scroll down, find the category of the best podcast, and you go in the comment section, you type my name down there. Ungakhohlwa-ke ukuthi if you want to make an extra ching on the side, AVBOB is your best place to be. AVBOB and Salsi, AVBOB Dream Connector. Make sure ukuthi you follow that link. Kanti ungakhohlwa futhi ukuthi uyosubscribe kwenye i-channel yethu ebizwa nge-Foodgasm. Kodwa-ke for now, it's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yeah. Ooh. It's a story time. Well, listen. Siyakha. Okay? Namhlanje-ke istori sithe ukuthi ukwehluka kancane, sithe ukuthi phecelezi. Ngibhalelwa intokazi la engazishongo ukuthi ingakanani iminyaka, kodwa-ke kuyazwakala kona engazi ukuthi umuntu eseyimphekile impilo, uyi-life graduate yangempela, hhayi engathi imphekile impilo, yamfaka yamkhipha futhi kuyimanje isaqhubeka iyampheka ngoba uthi uze wabhala nje ngoba uyabona ukuthi mhlampe ikhona impendulo engingambuyela nayo uma ngabe sengena ebuka lapha kuma-comment section. Uthi-ke Sisizandile, ngiyacela ungifihle ungangivezi ngisho nangonwele, nkosi yami. Yazi yayinkulu into engibhekene nayo. Okubuhlungu ukuthi lento engibhekene nayo isize kancane nje, angazi noma ngizothi demoni, kodwa nami ngathi sengiyayi-enjoya. Uthi sisi, impilo ingahlule, ngaziqedela umatric nje, ngahluleka ukuqhubekela emabangeni aphezulu. Abazali abanawo amandla, in fact anginabo kwabazali. Umuntu okhona uma kodwa uyafana nomuntu ongekhoyo ngoba nje akangisizanga ngalutho, futhi nje ube umuntu vele obe on and off empilweni yami, umuntu nje engingathi nje uwumuntu okhona bekuwugogo. So-ke
Kwangahambi-ke kahle-ke kwezomsebenzi, uyazi ukuthi izimo zokusebenza e-South Africa zinzima. Kodwa-ke ngiye ngibambe amatoho lapha nalaphaya, kwenzeke ukuthi la ngangibambe khona kwafika isikhathi se-COVID. Uma kufika i-COVID, uyazi-ke sisi ukuthi kwenzakalani. Waphela umsebenzi, uma uphela umsebenzi angikaze ngibe ne-stress kanje, ngoba la ngangisebenza khona kwase nje kuwunyaka nohafu, nami sengithi impilo iyaqala iyahlangana-ke manje sengizoba umuntu ebantwini, sengiqalile nasekhaya ngithi hhayi, lapha la sihlala kulo mkhukhu esihlala kona nogogo, sengizoqala nami ngiwulungise. Sibe abantu ebantwini, siyeke ukuba isibonelo senhlupheko phakathi kwabantu. Uthi ingishayile-ke lento yokuphelelwa umsebenzi, ngoba noma banginikeza ilokhunjana amaphepha ukuthi ngiyobhalisela i-U_I_F, incane kakhulu imali engayithola. Kwakungeyona imali ongakwazi ukuphila ngayo, ngoba vele kwakuwumsebenzi ongetheni. Kodwa-ke ngakwazi ukuthola lawo masentshana for lo 6 months we-U_I_F, and then aphela ngingazange ngize ngibe nama-savings-ke nhlobo-ke, and futhi ngase ngiqale ney'kweleti. Ngazama ukuqhuba impilo ngiqhukuluze, ngizama ukuhambe ngiphuma ngingena, ngifune amatoho ebantwini, ngiwashe lapha nalaphaya, ngibambe nje okubambekayo ngendlela ekubambeka ngayo. Kwaze kwacaca ukuthi yabona-ke manje isimo sami sengathi sesithanda nokungiphazamisa umqondo. Ngaze ngazithola, uthi ngihlala endaweni yasemakhaya e-Eastern Cape, ngaze ngazithola ngilo muntu okuthi uma ngabe kuLwesihlanu ngihambe ngiye ematshwaleni ngiyocutha, ngicuthela labo bhuti laba abahola ama-fortnight, ngicuthela labo bhuti abahola ngeviki, ukuthi at least uma nje angisenandaba ney'nto ey'ningi, uma nje ngithole nje into engizoyicima ngayo ukoma nje ngikhiphe i-stress. Iyona mpilo ebese ngiyiphila-ke leyo. Uthi-ke njengoba ngichazile ukuthi ngihlala emakhaya, indawo-ke ibanga engilihambayo uma ngabe ngihamba lezi zindlela zami-ke zokuyofisha laphaya, ukuthi kuyenzeka ngelinye ilanga omunye angagcini ngokungithengela utshwala, mhlampe omunye agcine ehamba nami, ngakusasa ngizobuya nawo 50 rand sizosithola isinkwa. Yabona nje kuyileyo mpilo ngenhlanhla-ke, uthi-ke anginabo abantwana, kodwa nje isimo asihlange ekhaya la ngihlala khona. Ugogo imali yakhe ibuye ingeneli kahle, ngoba kunodadewethu owazala nje izingane zaba u-4, wasishiya nalezo zingane, asimazi nokuthi wabheka kumuphi umhlaba. So yizo-ke lezi ezisithwalisa kanzima-ke. So ngelinye ilanga-ke uma kwenzekile ngathi 1 ngathi 2 ngashayisa laphaya, mhlampe ngithole indodshanyana-ke enobuntu-ke, mhlampe ngakusasa-ke ingiphe u-50 rand. Ngelinye ilanga mhlampe ithi ubuya uzongenzela iwashingi, angipheke lo 100 rand nyana-ke, mhlampe-ke ngelinye ilanga sengiphila leyo mpilo nje. Uthi ngahamba ngaze ngayi-regular-ke khona la ematshelweni namadoda aze angazi ukuthi hhayi, ngiphila le mpilo. And uyazi-ke mosowavele walulazeka ngaleyo ndlela, akube kusaba lula-ke ukuthi kube khona nozokubona akubone uwumuntu. So nje bese ngiyileyo nto nje eginqwayo nje for i-court kaBhiya, ngiphuze ngikhiphe i-stress, ngihambe nginqamule ngiyolala. Uthi indlela engiyihambayo uma ngisuka-ke la esihlala khona nogogo, angithi nje ekhaya, inqamula ehlathini, bese kuba nendawo engathi iwumhosha, iwumfulanyana, and then uphumele ngaphesheya kuyima uzophumela la kunemizi khona, bese uphumela-ke ekhaya-ke. Uthi ngendlela enginesibindi ngayo, le ndlela le iyasabeka, futhi kuye kubikwe izigameko zezipoki nani nani, nokuthi abathakathi la befihla khona iy'lwane zabo lapha kuleya mhosha. Ziningi iy'nto ezibikwayo kulela hlathi, ngoba kuyihlathi kunomhosha khona lapho. Kodwa mina ngiyanqamula ngihambe kunjalo, ngoba ngisuke ngidakiwe futhi nje sengazinikela. We listen, we do not judge. Uthi kwenzeke-ke ngalanga linye, uthi bekujwayele ukuthi mhlampe mekukhona oya ngala engihlala ngakhona-ke, sihambisane-ke naloyo muntu-ke, sihlukane ngendlela-ke, mese sikhuphukela ekukhanyeni-ke, siqhamukela la kunogesi khona-ke, sihlukane ngendlela, umuntu ahambe indlela yakhe nami ngihambe indlela yami. Kodwa uthi ngoba bese nginesibindi, kuhambe kwajwayeleka nje ukuthi hhayi, noma ngekho muntu engizohanqamula naye ngo-2, ngo-3, ey'ntatha, bengivele ngiy'hambele nje ngedwa, ngihambe ngiy'culela ingoma, ngicule ngize ngiyophumela, ngiyidakelwe nokuyidakelwa, angina-stress nje, akubuhlungu undawo. Uthi kuthe ngelinye ilanga ngihamba nomunye ubhuti, sihambe sinqamule kuleli hlathi. Uthi sithe sisaphakathi nokuhamba ehlathini, kwaqhamuka imfene esingayazanga ukuthi iqhamukephi. Uthi yathi nje uthi ayisixoshisanga imfene,
ayisixoshisanga imfene sabaleka. Angazi nanokuthi ngangena nini ekhaya, ngangena ngey'capha. Uthi ngalolo langa ngafunga ngathi hhayi ngeke ngiphinde ngoba wathi if ngelinye ilanga sengihamba ngedwa le mfene iyangihlasela. Uthi-ke phila i-stress sila ngoba phela indawo engiphila kuyona le. Hhayi kwale. Uthi nje ngalova ematshwaleni i-weekend yayi elandelayo kwase kuyimi sengigezile, sengicwebezela, sengifake uvaselina, senginqamula ngiya khona ngikhohliwe ukuthi ngaleliya viki ngayekiswa imfene ukunqamula laphaya. Uthi hhayi ngalolo langa-ke kwenzeke ukuthi hhayi ngizohamba ngedwa, akekho umuntu engimbonayo la engiya ngakhona. Uyazi-ke ematshalweni abantu bahamba ngesikhathi abasithanda, ngeke ulokhu ubuza abantu futhi ukuthi wena uyangalaphi, wena uyangalaphi. Uma usufuna ukugoduka so-right ngento oyizele uyahamba. Uthi yeyi yaphinde yaqhamuka imfene. Uthi ayingixoshisanga imfene, kulokhu imfene yayingixoshisela ukuthi ifuna ukungibamba ingiginqe phansi. Uthi ayingibambanga yini? Ayingibambanga yini imfene? Ayingilalanga yini imfene? Uthi angiyazi into enje, ukuzonukubezwa imfene. Uthi ngakhala kwashiliza uthi yavele yabeka umnyawo emqaleni yavele yathi nje ngci. Hhawu yaqhubeka nento eyenzayo imfene, yaqhubeka nento eyenzayo imfene yaphuma kumina. Mese eyiqedile yangidedela ngahamba. Uthi ngafika ekhaya ngimabibane ngoba phela ngilimele, iy'mpahla zidabukile, ngilinyazwe imfene. Angikwazi nokusho ukuthi kwenzakaleni. Uyiqala uyithini into yokuthi unukubezwe imfene emahlathini kade uye ematshwaleni? Uthi kulezo zinsuku ngaye ngathi ukuthi gozololo for 2-3 weeks, hhayi ukuthi kwaphinde kwala, ngaphinda futhi ngayihamba indlela yami. Uthi yaqhamuka imfene, yasho kabili kathathu ho ho. Uthi this time around ngathi angibaleki ngoba vele ngiyayazi le mfene le ukuthi inejubane izongifica kuyafana. Uthi ngavele ngama. Uthi hhawu yavele yangithi nje ba esifubeni kokanye, ngaginqeka, ngaketuka ngabheka phezulu. Uthi hawu yasho imfene. Yenze kuthandayo imfene yaqeda ngami. Ngasukuma ngagqoka ngahamba, at least this time angilimalanga ngoba ngivele nje ngayinto e-submissive kule mfene ngoba manje sengilwela impilo yami nje ukuthi ingangibulali or ingangenzi into embi. Uthi hhayi-ke manje ngabona ukuthi kusho ukuthi sekuzoba iyona ndlela le ngoba ayikho enye indlela enqamulayo ehamba eya ekhaya ngaphandle kwale, unless uhamba ngendlela yemoto and indlela yemoto ngingahamba kuze kuse uma ngihamba ngayo. Futhi indlela yemoto angiyifuni ngoba ungantshontsha ngisho nabantu. Vele le indlela siyijwayele nje, ney'ngane zesikole ezesikoleni zinqamula ziphumele kuyona, ziphumele esikoleni. Nathi sinqamula, yindlela nje ejwayelekile, sinqamula kuyona nje, indlela engenankinga abantu bonke basemakhaya bahamba ngayo kuze bayophumela la kunezinto khona. Uthi hhayi-ke okubuhlungu-ke manje sekuyinhlala yenza. Every Friday le mfene isiyangazi ukuthi mina ngihamba la. Mina naye sesinecashazi to a point ukuthi make yathi nje sengivele ngime angisabaleki. Uthi futhi angisabaleki, sengivele ngiy'hlalele phansi nje, ngiyithi nje isandla, ngivele ngiy'khumulele ibhulukwe, ngiy'hlisele, ngiyithi nje imfene yenze iqede iphume kimi, ihambe indlela yayo, nami ngihambe indlela yami. Uthi inkinga yami-ke enkulu kunazo zonke ukuthi ila, le nto bengiloke ingiphatha kabi, ngifuna ukuyixoxela abantu ngoba ngithi mhlampe khona usizo engingalithola ukuthi into enje ngenze njani ngoba akuvumi ngingayihambi le ndlela yami. Inkinga seyila, engathi sengiyakujabulela ukulalwa yile mfene. Ngabe kunormal? Uthi sengiyakujabulela ukulalwa yile mfene to a point ukuthi sengiyazazi ngisho izikhathi zayo, awungiphuthi, angishayi lapha ematshwaleni manje kuze kushaye u-3 ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi sayo 2:30, 2:45. Nami noma nginqamula laphaya, nginqamula ngihambe nge-slow motion. Uma ngabe kukhona oya la engiya ngakhona, ngidonsa izinyawo ngimtshele ukuthi ngi-right mina, ngisabe ngizozihambela ngedwa. Ngabe ngiyagula noma kwenzakalani? Sengilimele kakhulu kwenzakalani ngami? Uthi hhayi-ke manje mfene, hhayi-ke manje, hhayi okuwesi nje ukuthi imfene seyivele yaphenduka yawumuntu nje imfene. Kusho ukuthi mina ngiyajola nale mfene manje ngoba okokugcina nje ngikhumbula ivele khona la ivele yakhamisa khona umlomo yawukhamisa, yavele yathi nje iskipha, yavele yakhamisa umlomo yakhipha ibele yalithi nje caphu ibele. Ngangithi-ke ngalolo langa ngiyafa-ke ngoba ngathi hhayi iyangibulala straight-ke namhlanje isuka nalo ibele lami. Lutho-ke ukusuka nebele imfene. Lutho ukusuka nebele imfene yavele yalibamba nje ibele lami yalifaka emlomeni, ulimi la ngaphakathi ilokhu idlalisa ibele uthi hhayi bo, hhayi angisa-enjoy-i kanje, akusemnandi kanje, akusemnandi. Ngiyakhala ngikhaliswa ubumnandi bemfene. Kwenzakalani ngami? Ngicela ningisize. Ngenze njani ngoba le mfene manje ayisayekeki.
Sengiyaziyela mina kuyona futhi ngifike ngiyilinde uma ngibona ukuthi ayikoqhamuki ngoba ngiyazazi izikhathi zayo. Ngiyazi ukuthi izoqhamuka noma kanjani izoqhamuka. Mina nayo sesine-date, Friday evening nje sine-date nje ka2:30 to 3:45 ngoba hhayi into engenziwa yimfene. Ngisizeni ngenze njani? Hhayi-ke ngike ngasho ngathi uma ungakondluli ezimeni zempilo yakupheka, yakuphaka, yakuthulula, yakuseva ngeplati impilo, wagrajuweyitha, yakupheka nje, yakuqeqesha, wayi-life graduate yomhlaba. Ezinye izinto uzongazibhilivi ukuthi zikhona. Siphela kanje sanamhlanje, nawe uma unesakho ngibhalele ngikhona. Story time.